Ngiyamemeza mama, sabela, musa ukumsabela ubaba. Akungafani nokuthi ngithela amanzi emhlane wedada mengabe ngikhuluma nawe ngomnyeni wakho. Lo mnyeni wakho usengiphendula isigqila socansi kuleli khaya, nami sengunkosikazi. Ey, ngoba mengabe sedla iy'nkambi zikaFaro ngibiza ngelakho lomshado igama. Le nto unokuyenza ephindelela ngoba mengikhuluma nawe uyamsabela umvikele. Ungishaya odongweni ngekhanda mengabe sephenduka intwala inkanuko imqhuba ngewisa. Ithi akahambe eyovuna isithelo kweyakhe indodakazi. Akayigqizi iqakala noma eselibona lopha ligeleza ngamathanga igazi. Uvele ethi phephisa mntanami, iva likhisha ngeva, kusobala lento soyiphinda kusasa. Kona mesezothi mntanami ngicela ungiyeke baba, ngisithwele ngikhala. Thula, wazi ukuthi ngiqinisa ukhakhayi. Amazwi kababa ekhulume phezu kwami, mama ngiyamemeza, sabela, musa ukumsabela ubaba. Kuvele kuthi angilijahe mengabe selozilahla kunina. Ngathi lingahlala lisekhakhayini, mina ubumnyama sengiyabusaba. Isililo sowesifazane obalisa ngesibeletho esizoletha umphefumulo. Umphefumulo ozophefumula inzondo ngenxa yokubiza ubaba kamama ngobaba esikhundleni sokumbiza ngomkhulu ubaba kamama. Uyakhala uthi noma ubani ozwa le nkondlo usengasabela ngoba umama uyamsabela ubaba. Ngiyakhala mama, sabela, musa ukumsabela ubaba. Umhlaba uzokumangaza. Ngimbongi echazayo. Mama, musa ukumsabela ubaba.